I'm Adult Radio for the Young at Heart, 5 minutes before 6 o'clock. Alesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala before uqala usuku lwakho. The book of John chapter 5 verse 8. Jesus said to him, "Rise up and take up your mat and walk." Rise up, take up your mat and walk. Amazwi akhulunywa uJesu ekhuluma kwindoda ebekade igula for 38 years sitting by the pool of Bethesda. Lithi Bible, this man was sick and very sick. Yayihleli ngasechibini ingekho umuntu ozoyifaka echibini. Kuthiwa makwenzeka ichibi linyakaziswa, there was no one to help this man get into the pool and receive his healing. Kwaphela 38 years kungekho umuntu ofikayo kuzoyisiza. Kanti ukulinda kwayo isikhathi eside kwakusho ukuthi impendulo yayo kuyoba impendulo engafani nezabanye, ngoba yalinda isikhathi eside, yalinda isikhathi esingajwayelekile. Abantu abaningi babefika ngasechibini malike zamazama ichibi bephuthunyiswe bengene ngaphakathi besinde masinyane besuke behambe. Kodwa yona for 38 years waiting and sitting with faith ukuthi one day something positive will happen in my life. Ukulinda kwayo kwangajwayelekile 38 years wonke. Mhlawumbe kube kwakuyimina ngangiyo give up ngiyeke ngithi ngeke ayikho lento ngibuyele emuva ngiyohlala ekhaya. But for 38 years he always sat by the pool waiting for the right time, waiting for the right day. Yathi I am not going to give up ngakayithola into engiyifunayo. Yathi ngeke ngibuyele emuva ngakayithola into engiyifunayo. Lento engiyifunayo ngiyayifuna futhi ngizoyithola, and I will wait until I receive my healing. Ngoba ukulinda kwayo kwangajwayelekile, nokuphiliswa kwayo kwaba ungajwayelekile, ngoba njalo mawulinda ngendlela engajwayelekile nezinto osukuyilinde ngendlela engajwayelekile, ujwayele noNkulunkulu ukunikeza izinto ezingajwayelekile, abantu abangazazi nabantu abangayijwayele. Mawulinde ngendlela extraordinary nezinto oyimukelayo ziba extraordinary. Mhlawumbe umunye usolinde for years efuna umsebenzi engawutholi, usulinde ngendlela engajwayelekile. Ngiyakuthembisa ukuthi nento ozoyithola uzothola into engajwayelekile ezobabazisa abantu bethu usibanibani yena wonke, ngoba ukulinda kwakho kube ukulinda ongajwayelekile. Kwesinye isikhathi mayikulindisa ngendlela ayingafani neyabanye abantu, ujwayele ukunikeza into eyisimanga. Nakho nje kuAbrahama walinda indlela engajwayelekile engabathola abantwana, kodwa kuthe masebathola wathola umntwana uIsaac wesethembiso isimanga. Namhlanje sisakhuluma ngaye, ngoba njalo mawulinda ngendlela engajwayelekile uNkulunkulu nakho ukunikeza izinto ezinkulu ezingajwayelekile. UNoha walinda isikhathi eside engabathola abantwana, kodwa uthe mayisethola umntwana wathola uSamuel, wenza izinto ezimangalisayo ezingajwayelekile. Namanje sisabona sisakhuluma nangaye, ngoba njalo if there is uncommon waiting uNkulunkulu ujwayele ukuthi akunikeze nezinto ezinamandla ezingajwayelekile nezinkulu. Njengoba na usalindile into oyilindele enkosini, keep on waiting. Your time is coming, your season is coming, your hour is coming, your moment is coming. Just wait upon the Lord. Little Bible, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. Keep on waiting on the Lord. Ulinde usenkosini, bese inkosi izokwenza emeli kwenze ngesikhathi esifaneleyo. Ungabi nomona nabanenhlanhla endleleni. Okwakho kuyeza amazulu asebhiza lungiso kwakho ngesikhathi esifanele uzokuthola, and mase kuyisikhathi sakho no devil from hell oyokubamba uyovela uvuleke iminyango obungayitshela ukuthi uyovuleka kuwena ngoba sekuyisikhathi sakho. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.